Sinibingelele siphinde sinamukele eMakhaya TV esebalibiza ngekhala lendaba. Namhlanje sizoxoxa inkinga esinethemba lokuthi ayizili kuzokhanda okubi kephi izoxazulula impilo yomunye umuntu. Mhlawumbe nawe lapha emakhaya uyarelate ku story esinokuyixoxa noma esizoxoxa namhlanje. Sithemba ukuthi nawe uyalapheka emphefumulweni ukwazi ukuthi lezi inkinga ezikhona la emhlabeni akusiwena wedwa onenkinga kepha wonke umuntu unenkinga. Ngihlezi ngikusho ukuthi mina nginenkinga yami engakaze ngixoxele omunye umuntu kodwa ikhona ingaphakathi kimi. Nawe lapha emakhaya mhlawumbe khona into ekudlayo ofisa kuyixoxa kodwa uyasaba kuyixoxela abanye abantu ngoba iqiniso lithi abantu bayajaja. Kumnandi ukuthi la ekhaya sijajani futhi la ekhaya sixoxe indaba zamakhelwane, asixoxe indaba zasesigodini futhi asixoxe indaba zasestradini. Kepha sixoxa zona ngqo ezomuntu inkinga ebhekene nazo. Namhlanje sinosisi osibhalelile wathi cha nami ngiyafisa ukuthi mhlambe mangayikhuluma yami inkinga ngizosizakala. Sisi sikubingelele siphinde sikwamukele eMakhaya TV. Yebo bhuti ngiyaphila. Inkinga yami ila ngiyasebenza and ngisebenza kahle. Isalary yami i-right. Idingo zami ngasho ukuthi like cover up zonke. So emsebenzini theme ngisebenza ngahlangana noGuy. UGuy approacha ukuthi ufuna ukuthandana nami. So ngilo ngizula ke nami ngizula no Guy uyaqhamuka ungiphathele izinto ezi-right. And naye meqhamuka uqhwa kahle nuka kahle uGuy nje uyathembisa. So nami ngagcina ngichazekile ngathatheka ngavuma sajola. Ekujoleni kwethu isikhathi siqhubeka enginayekela ngenzela yonke into cause even irent bese ngirentelo yena. Ngale khathi sithandana ke phela sesiqhubekile isikhathi sithandana uyangazi mina ngisebenzaphi. So mina ngasebenzaphi. Sengiyambuza ke ukuthi hawu usebenzaphi. So angaphumi neqiniso ukuthi usebenza kephi. Nami ngingabe nandaba cause ngiyamthanda and kumnandi. Saqhubeka ke sathandana kumnandi kanjalo. So ngolunye usuku wafika kumina wafika wangicela wathi ucela ngimsize. Ngambuza how babe ufuna ngikusize ngani. Wase washo ukuthi ucela ngimsize. Wanginikeza amakhadi like kwakamakhadi asebank. Menginika wasethi ngizohamba ngiwithdraw ngawo. Ngibe nokuthuka nami ukuthi no man amakhadi amangaka kodwa futhi ngoba umuntu wami ngingagolozi kakhulu ngihambe ngiwithdraw ngawo la makhadi ngihambe ngiwithdrawa. So ngeke ngize ngisho amagama bank engiwasebenzisa ngize ngiyasho kodwa nje kwakuyimali nje isamba like 50k ikhadi mase siyaliphula siyalitshinga. So mase ngiqedile ukwenza lokho sengibuyela kena ke ngiyamnikeza imali kuleyo mali leyo ngengiqamba manga wanginika nami ngayithatha futhi ngayithatha imali samba phela esikhulu nami ngasithatha phezulu kwalokho nesenginezile futhi lesamba lesi still uyaqhubeka ngenzela izinto mind you ngiyasebenza ngiyahola nami phezulu kwale mali anginike yona futhi uyaphinda uyanginakekela shuthi kumnandi. Ngiqhubeke lapha ngikhethile manje nginendoda nami nje ngihamba ngize ngiyiqhenye nendoda enginakekelayo engiphi imali ngingabe nankinga. So hamba nesikhathi ke bese lokhe libele boshela ezinye izinto azenzayo shuthi izinto izinto azenzayo eboshwa iphuma eboshwa ebhelelwe ephuma. Mayeboshwa kanjalo ke hamba nesikhathi waphinde futhi waphinde waboshwa njengoba uboshiwe njengamanje. Njengoba eboshiwe uthe unayo indlela yokuxhumana nami khona engaphakathi. Ngiyam-attenda futhi. Njengoba engaphakathi uyangifonela ke uthi kudingeka manje ukuthi wangifonela ukuthi udingeka ukuthi kube khona imali engizoyihambisa u300,000. Lo 300,000 akuyona ibail. Leyo mali leyo mina ngiyo bribe ngayo ukuthi kuthiwa kanacala. Okay ke
Njengaleso sikhathi ke anginayo imali because bese lo ehleze ebhayilelwa ngithi nabangani bakhe abasasizi ngalutho. Sekuyimina naye so2 kuphela. Ngahamba ngayo ebhenki ngayoboleka imali engango 300,000 ukuthi ngihambe ngiyobribe. Ngahamba ngawuhambisa ngahlangana nomuntu thizeni ngamnikeza but still awusizanga. Akaze aphume usangaphakathi namanje. So njengamanje ke khona engaphakathi lapho udinga enye imali futhi. And lo mali le ayikho. Njengamanje anginayo imali, angithi asakwazi ukunika imali. Ngiseyikweletini, ngiyarenta, ngihlala eflatini, abalazi iflat bazi iflat alikho cheap. Ngikhokhela imoto, ngiyondla nginomndeni phela futhi. Umndeni wami fanele uhlezi right ngoba even before buhlezi right. Angaze ngize ngikhale ngithi no anginayo imali. So ane ngenza izinto njengoba behlezi zinjalo. So njengamanje ke anginayo imali. Uyangifonela ke uthi angidayisa imoto. No ngeke ngize ngikwazi ke. Ngeke ngikwazi ukudayisa imoto yami. And uyangiblackmail ukuthi if ngingakwenzi uzosho ukuthi besiyenza naye leyo nto. Manje inkinga yami sekuthenini angazi ukuthi kona kuphi kumele ngikwenze njengamanje because ngeke ngikwazi ukudayisa imoto yami. Futhi ngeke ngikwazi ukuboshwa. Nami angithanda ukuboshwa and ngine family yami ayazi ngayo yonke lento. Umama akazi ukuthi mina wazi ukuthi ngiyasebenza. Akazi ukuthi mina bese ngiyasebenza ngibhizi nezinye izinto futhi ezingekho right. So usize engilifunayo ukuthi angazi noma ngalithola ukuthi ngikwazi ukuphuma kule nkinga ukuthi kulungile izikweletu ngiyayikhokha kodwa ngeke ngikwazi ukudayisa imoto yami ngilahle mangabe ngiboshwa futhi ngizolahlekelwa umsebenzi. Cha siswami ngithanga ukuphazamisa usibeke isitori sakho siphela. Okuye kube mnandi ke ukuthi lekha azile ukuzojaja, azile ukuzokubuza ukuthi wakwenzelana ukuthi nokuthi. Azile futhi ukuzokuhlulela ukuthi ufanele ukuthi kube njani. Kepha siyezama ukuthi yonke inkinga njengale yakho sibe nezixazululo okuyizona ezingcono ezibetter engathi yini into ebest kule situation. Siyezama ukuthola into kanjalo. Kepha ababukeli bethu bejabula ukuthi beyazi yonke information. Ucacisile ukuthi wawuyisebenzela kahle uyiafforda uhlala eflatini right. Wafika umjita wa-acta extra money kule mpilo ade uyiphila yaba soft impilo futhi bengikubona nasebusweni mosaxoxa ngalokho ukuthi hayi buplasha ngabona ukuthi hayi kwakuyi honeymoon phase. Kodwa umjita awazi ukuthi usebenzaphi. Angazi noma wawazi ukuthi uhlalaphi. Omunye umuntu uzobuza ukuthi why ongamlandeleli ngoba phela nina amantombazane niyastokha nina. Umjita uthe eqale kubingelela ufika endlini yombheka kuma socials ukuthi kwenzakalani ngaye. And futhi engifuna ukwazi ukuthi icrime le owayenza leyamakhadi waqala wagcina noma mhlambe emva kwalakho naqhubeka nayenza. Angithi ngoba ngase ngiqalile vele like nawo wayekwazi ukuthi angenze ngikwazi ukuqhubeka. Singaqhubeka ngakwenza. Angigcina ngakwenza ngakawodwa, angikwenzanga kabili, angikwenzanga ngathathu kodwa ngaqhubeka ngakwenza. Ngibona nami phela na imali yangena. So senza more money. Okay. Kuhamba isikhathi uyaboshwa niyabhayila iyaphela imali ngokusho kwakho. Waboshwa lokwa current wathi impeyilele or bribe okwenza loan ka 300,000. Ekubeni vele uyarenta ukhokhela imoto. The time uthi owenza loan ngabe asekukhona iblackmail yokuthi if ongisiza ngizoveza ukuthi nawe uyawacommit ama crime noma lokho wakwenza ngothando noma iblackmail yasikhona ku 300,000 lo loan yokuqala. Ku 300,000 yayingekho wayengangithreatenish. Wayengangithreatenish kodwa kwakusuka kumina othandweni ukuthi kumele ngimsize. Because ngangitshela ukuthi uzosizakala.
nabangani bakhe bengasamsizi-ke nami phela ungithi umuntu wami so kumele ngimsize sesengxakini. Ngahamba ngangena esikweletini sa-3K ukuze ngikwazi ukuthi ngimsize. Ithemba lalikhona mayebuya nizoqhubeka ubugebengu lo 300,000 ukhokhe noma wawuneplan uzokhokha kanjani mhlambe? Khona lapho-ke engaphakathi wangikhumbuza khathi esho ukuthi because naye ukuthi fanele ngenze kanje indaba yeloni iqhinga laqhamuke naye ngalenza. So wangitshela ukuthi sophinde siqhubeke mama siphinde siyenze lento imali leso sikwele sizokwazi ukusikhokha. Okay, siswami inkinga ayichazi futhi azimnandi kodwa le yakhe ngichaza ngento eyodwa ukuthi baningi abantu esinokuhlala nabo inkinga abanazo zenzeke ngenxa yabantu abathandana nabo. Baningi abantu abathandana nabantu abanemali, abanye beze bethanda nabantu abathwele bengazi ukuthi imali iqhamukephi. Kushiwo ukuthi imali impando yesono. Kodwa ngifisa ukwazi ukuthi njengamanje kuthiwa dayisa imoto otherwise uyejele. Wena uwedwa ke isiphi into oyibonayo ukuthi njengamanje into engangikhipha kulolu gibe iyiphi into engcono ngoba phela egcineni thina kufanele sikuholele entweni izifiso zakho singazazi kuqala. Qinisweni angithandi ukudayisa imoto yami. Angithandi ukudayisa imoto. Angithandi futhi ukujele. And okuwesi le moto le angakaqedi ukuyikhokhela. Kodwa khona kusele kakhulu ukuthi ngiqede ukuyikhokhela. Naye ngiyathanda ukumsiza noma mayiphuma ngazi ukuthi ngeke ngize ngiqhubeke naloyo nto. Kodwa angeke ngikwazi ukudayisa imoto yami. Ngifisa ukwazi i-background kancane ukuthi wena mhlawumbe ekhaya ifamily usasenayo yini? Mhlawumbe izathu ukuthi uzoqale kithi ubusaba ukuthi ifamily izokujaja. Nayo umjita lo ifamily yakhe ayabangani. Bakhona nabantu bakubo adubazi mhlawumbe singathi masikhuluma nawe ukuthi hayibo mfethu aniyokhuluma nomfowenu exexisela ingane yabantu nakho eseyixakekisa kangaka. Bakhona mhlawumbe esayidini lakhe obaziyo and wena ifamily yakho isima kanjani? Engakusho umndeni nginawo and ekhaya umndeni oright and umndeni o-street sikhuliswe ngenhlonipho. Yena umuntu engimaze nje ngoba sihlangana ngeke ngisho ukuthi kubo ngiyakwazi kuba ngikwazi. Kodwa benginakho ukubona mhlawumbe epostile ukuthi nangu ubhuti wakhe nangu usisi wakhe like alikho ilunga lomndeni wakhe engathi ngeke ngahlangana nalo. Akekho futhi umuntu akube bengixoxa abantu abejwayele ukuthi engikhulumise nabo bekwabona abangani bakhe ebeyibona abantu abengijwayele ukuthi ngithi ngihlala nabo. Cha siswami kuclear and uclear ukuthi ngoba kuthiwa dayisa imoto uyobribe awukuthandi lokho. And uclear futhi ukuthi uyasaba ukuboshwa ngoba mayesho ukuthi uma engena ejele ongena nawe. Kodwa sengifisa ukwazi ukuthi umuntu okanjani i-character yakhe yangempela. Ngicathi usekubonisa ama side amaningi. Since sekwazi ukutreatnisha ngokuthi uzobosha nawe elinye iside lelo alifani nalela liveza esakushela alifani nalela ade lenzeka amanqabana. Ngicathi usumazi kangcono futhi usumqonda kangcono umuntu kanjani. Ngenzela ukuthi si understand ukuthi mase kwenzeka mhlawumbe sithi siyokhuluma naye sazi ukuthi silindele ukukhuluma nanhloboni yomuntu. Eqinisweni nje mawungambuka ngamehlo engakhulumile umuntu oright ningaxabene futhi. Kodwa if nabangasamdingi naye ila umbona khosi no man nokufa la ungafa nokufa akanandaba nomunye umuntu like uzazi yena kuphela ukuthi yena ihappiness ifanele yena kuphela hayi omunye umuntu. So na ngiyamsaba because phakathi kokufa nokuphila into enayo phakathi nje ukufa ngoba akanandaba nomunye umuntu. Siswami sesikhulumile futhi mina ngiyakuzwa ingazi umbukele ekhaya ukuthi yena ukuzwa kanjani kodwa mina ngiyakuzwa wabenza ubugebengu usugaxele ngendlela oyibeka ngakhona ufuna ukuphuma kumuntu owakufaka ebugebengini oseyena afuna ukuthi mayiboshwa ayiboshe ngawe otherwise luza yonke into nayo ngoba manje mawuboshwa umsebenzi uyawuluza 1 mawuboshwa umndeni wakini uzoxakeka 2 and mawudayisa imoto okuba nawe futhi
usayikhokhela uvele useyikweletini ze-300,000 impilo yakho ngicathi ayisekho right. So udaba-ke thina sisiwami siye singathanda ukuthi sithi kuzokwenzeka ukuthi ngoba sila ekhaya ababukeli bethu nawe ngoba usibonile yibo abaye be-engage ukuthi into kanje umuntu ufanele asizwe kanjani, yibo banokusidirector ukuthi ningayaphi nithola usizo. Inkinga yakho idinga amaloya, ngeke ngithi idinga amaphoyisa ngoba mhlawumbe sesiyokubophisa, kodwa mhlawumbe khona amaloya esingakhuluma nawo nathi ukuthi asisize ukuthi mase kunje udingani, ngoba mhlawumbe asazi thina indaba ungayibeka kanti inkulu idipha. Mhlawumbe naye ubafo uyadinga ukuthi avakashele abuze ukuthi kanti inhloso yakho yokukushela kwakuzokuyuza yini noma wezokushela ngoba ekuthanda, ngoba angibelieve ukuthi umuntu engathi mayekuthanda mase efuna ukuboshwa bese efuna ukuboshwa ngawo. Bathi abantu mabeshela bethi ngingakufela, mawukuba uyakuthanda kufanele akufele phela, or otherwise uthando lalungekho, kodwa nakho lokho kufanele sikuthole kuye. Into engizoyicela nje socela ababukeli thina, bakhona ababukeli abangamaloya, bakhona ababukeli abake mhlambe baya nabo ngala e-university le abantu abanokuthi kusejele bengasicazisela ukuthi ma kusesimene nje iyiphi indlela eright usisa ngaphuma ngayo, ngoba usisi uxakekile and usisi ubhuti wamthola e-innocent, icrime engayazi wamfaka kwi-crime ngenxa yothando, usefuna ukuphuma ubhuti usemsabisa ngokuphuma naye. Cha, babukele emakhaya usizo sihle sicela kini, usisi soqhubeka naye, sazi nokuthi ubhuti uboshwe kuliphi ijele. Ngiyasaba ukuya ejele, kepha mhlambe kube kuqala kuyovashela umuntu ejele, asazi. Sozama nathi konke kusemandleni, asisho ukuthi singcwele somsiza, kepha sozama nani imbono yenu yiyo-ke isisize kakhulu. Okwamanje socela sivale le show, sizobuka ukuthi nina nisigayida kanjani kuma-comment, siqale from lapho. Engakusho njengamanje ukuthi nje umuzi nomuzi uney'nkinga zayo, nawe lapha ekhaya uneyakho inkinga, nami ngineyami inkinga. Asingajajanini bafethu ukuze abantu bengayibulali futhi abantu bengavuki beyobulala abanye abantu nje. Engakusho ngithi bye bye.